Kanti umuntu kabalo wethu noma wami? Makuya ngokuthi owethu kusho owethu. Uzwa? Kusho owethu. Owethu kanjani? Kahle. Angithi nawo wakho kusho nami wami. Ubona ngizwe mina nginenamba yamuntu wakho? Noma ngingabanga njalo. Kusho phela mina ngoba ngathatha inamba yakhe ngoba wayengichaza sisi. Wayichaza. Onyabashelana, nyachazana. Ne, yini wrong lapho? Ngifuna ungitshele iqiniso ukuthi nanenzani. Musu kwenza ijama unnecessary. Wena wenza idrama wenza njengamanje wayiso. Yanukelani pha icondom? Mina indawo mina ngathi mangifika nina nashintsha ireaction. Nanithukelani. Sasithuka phela ngoba sekuqhamuka kuyini. Nihlele embhedeni zikhona izihlalo. Kunani kanti ukuhlala embhedeni? Niyakhadlisha nina manhleli. Nomuntu wami musu kubaleka. Angibaleki. Ngifuna iqiniso mina namhlanje. Iqiniso ke lele ngikutshela lona mina nomuntu wakho siyadlana. Ngiyanibingelela lana lonke ababukeli be-Black Life TV kuphi na uphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke njengoba usisi wami elayiceleni kwami kuyacaca ukuthi ikhona lento entsha angayiqondi kahle ngoperson athandana naye manje esizoyithola futhi kungesikhathi singakanani. Cela simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Maba lo hleli naye. Umina enhloko kaNgcobo. Ngcongo. Ngcobo. Oh Ngcobo. Ubuya kuphi kuhlala? Ngihlala eMayville. Ukhulele khona vele? Yes, ngikhulele khona. Alright. Mhlambe ke mangase sibuyele emumva ekhuleni kwakho. Ungayichaza njengomntwana obenjani ekhaya? Ekhaya ngikhuliswe kahle. Ngikhuliswe ngenhlonipho. Ngiyakwazi ukuthi ngihloniphe abanye abantu kanye nezinto abanazo. Oh, okay. So ke kwahamba isikhathi ke wasuthola umuntu ozothandana naye, right? Yes. So ke ngicela ungichazela ukuthi nahlangana kuphi nomuntu wakho and kwakuyinini futhi nahlangana kanjani? Sahlangana emsebenzini ngiwenza internship kaku 2021. Okay. So ekuhlanganeni kwenu noba u2 wathi kuwena ukhona omunye umuntu anayo empilweni yakhe kwezothando noma wathi umfice single? Wathi single? Wena kwakunjani ngaleso sikhathi kwena? Kangi single number that time. Oh, okay. So ke ubekuphethe kanjani ke ubudlelwano busanda kuqala? Ubephethe kahle awonlaye. Ubephethe kahle shem. And nawe wenza sure ukuthi ujabulile sonke isikhathi umuntu wakho? Yeah. Oh, okay. Mhlawumbe ngabe abantwana nabo noma cha? Asinabo abantwana. Ayiki plan futhi eyele ngalapho? No ayikho. Oh, okay. So ke yini ke le entsha ongase understand ngaye oyibonile muva nje ukuthi abengayenzi relationship saqala kodwa manje usuyayenza? Like ngingachaza ngokuthi he is distance. Okay. Kanjani mhlawumbe? Akafoni, akayenzi ini noma akakunaki? Like each and every time angifuna ukuyekena ngiyombona like ukhanda itori uyadecline basically. Oh, okay. Why mawucabanga? Ngaba nama suspicions. Khona lo sunga ngithi ngiyomvashela khona. Only to find out ukuthi mangifika lapha uhleli nomngane nami bahlele embedeni sebegqokile but mangena kunuka icondom. Okay. Manje umngane wakho wayewenzana endlini kamuntu wakho? Wasuka kube ethi uyobheka mina. Kanti shuthi wayethe ngibheka kamuntu amshuthi angifica khona ukuthi basasebehlala. Shuthi wena ujwayele kakhulu ukuhlala nomuntu wakho, that's why asuka kube ubheka umuntu wakho? Yes. Okay. Mbona mhlawumbe ngabe bejwayelana kangakanani? Ugayi wamazi through mina. Ngoba uyazi ukuthi ugeli best friend yami. Okay. So ngicabanga ukuthi bona bazakhela bona shuthi relationship yabe eceleni mina ngingazi. Usunesikhathi singakanani nazana nomngane? Since high school ngahlangana naye high school. Oh, usuka naye ekudeni? Yes. Yena unaye umuntu wakhe? Kade naye but relationship isa toxic okwamanje. Oh, okay. Manake, so mawuthi uyafika endlini ke boom naye ibhomu ke la abahleli boba u2 mhlambe ngabe umnyango uvaliwe noma wafika
kuvuliwe nje ukubona isengazuthi nje akaze kuze kwenzeke lutho. Kodwa lingixaka ilelo kokunoka kwecondom. Wafika sasinjani isimo uma ufika ungena endlini? Mangena endlini isicapha sivaliwe but like not exactly. Okay. So ukhombisa ukuthi ukhona. Mangena bahlele empedeni isimo sombhede kuyakhombisa khona into ibeyenzeka. Okay. Awukho mhlawumbe usofa kunombhede kuphela. Kunombhede mase eba nehlalo. Ihlalo. Kodwa umngane akekho ehlalweni basembhedeni. Akekho ehlalweni basembhedeni bo2. Oh, angisazi. Okay. And mawungena i-reaction benjani? Like bengithukile ukuthi how girl. Like ngangithukile ngangi-speechless ngangazi nokuthi ngithini. No ngisho bona uthi uye wanothisa nebusweni babo. Like bona bathuka bengibona. Yeah. Kwase kwenzakalani ke? Like ngathi mangizama ukuthi ngikhulume indaba bona istory bas cover up ukuze bangishuthe down ukuze mina ngingakwazi ukuthi ngibuze eminye imibuzo. Bathini? Ngathi bangabuthi benzani bo2 and then ugirl was like ubelinde mina cause mina bengiza ubewazi mina ngiyeza. So bebehlele empedeni beyixoxela. Okungiconfuseayo ukuthi indlela bebehleli ngayo ayikhombisi njengabantu akade bexoxa. Kanti pho isicapha sivalelwani ke kwakushisa kakhulu noma kwakubanda kakhulu? Yeah right sebethi gloomy nje. Ukuthi sengaze kuvala isicapha bebe ukuthi bayehleli bayixoxela balinde wena. Nami lento engiconfuse ukuthi sivalelana isicapha. Into yenzeke nini le? Into yenzeke last week. Okay. Mhlambe umngani uke wambuza ukuthi hayibo mfethu okay ngiyezwa nangichazela ukuthi wawukade ulinde mina okay sure but umbuzi nje umphengi nawe njengomngani wakho because niyazana phela kangcono. Ever since la incident like angibanga ngisho amandla angibanga ngisho namandla ukukhuluma nayo girl. Like gavele ngathula angikhulumanga nogaya angikhulumanga no girl. So wena usayimisela ngokuphinda uqhubeke nayo ubhuti wabantu? After la mangithola iqiniso namhlanje. Okay. Ileyo into ezoprove ukuthi ngiyaqhubana ne relationship or not. If kwenzeka ukuthi bachaza ukuthi okay vele kwenzeka ke uzobusuwenza njani? Because uzobusufunile usuyitholile into kodwa uyifuna. Ngikhathi ama old ties phela nabo bo2. Okay. So ke ugirl ukhona njengoba usixhumanise naye angazi uma wena kulungele ukuthi ngimbize khona uzokhona ukuthi uzikhulumele naye ubuso nobuso uboyfi engekho. No ngambiza ugirl because ngifuna iqiniso namhlanje. All right. Sasilandelayo. Alright sibabukela lapha emakhaya siphinde sinamukele uhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke usisi uvumile ukuthi asijoyine njengoba ela. So imbuzo eminingi usisi azodinga ukuthi ayazi azodinga ukuthi athole izimpendulo zayo uzoyithola kungesikhathi singanani because umuntu umnikazi wodaba usefikile ugalelekile. So ke esemuzo usuzokwazi ukuthi abe neqiniso njengomngani wakhe. Sobona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Mabalo sihle naye. Umashandu. Shandu. Mthiya. Yebo. Usisi uyazi? Yebo ngiyamazi. Uqinisile mayethi nina noba u2 ningabangani? Yebo. Oh okay. So ubuya kuphi ngokuhlala? Melmot. All right. So ke nihlangane kuphi? Umngani beni baqala nini? Sahlangana khona la eThekwini. Okay. Ngangikhiphile nomuntu wami naye ehamba nomuntu wakhe. Oh okay. So sahlangana kanjalo. Oh. So ube ulomngani obuhlezi umdinga eduze kwakho noma mhlambe bekulomngani nje umngani wanje? Yeah, bekumngani nje bese close kakhulu. Okay. So ke umuntu wakhe ubu close kangakanani naye? Bengekho close kangako naye. Benixoxa nje. Ubunayo inamba yakhe? Nginayo inamba yakhe. Niyakhuluma ku-WhatsApp? Yebo saxoxa everywhere. Uyazi umngane wakho ukuthi unayo inamba yamuntu wakhe? No bengazi. Okay. So mangase kuthiwa yena unenamba kamuntu wakho ungafila kanjani ngalokho? Ukuthi nje bayaxoxa nje. Angiboni inkinga lapho. Ayiboni inkinga. All right. So njengoba ula ku nodaba thizeni afisa ukuthi akubuze ngalo
Ngiyacela bandla ukuthi umbuzo nombuzo akubuza wona umphendule ngokweqiniso. Ngicela ukukhulumisana naye. Ngicela ukubuza ukuthi ngalo lasuku luliya ngize nginifica nihleli nobo-2 endlini naninzani. Usifica mina. Kunoyikhondom ngala day leya ngifika. Ukhuluma ngani? Ngikhuluma ngani? Ngalo suku nihleli nobo-2 nincikene ngathi mangifika mina nagxuma. Wena mawucabanga kwakwenzakalanga. Ubuza mina? Yeah. Mina? Yeah. Ngibuza wena because wena uthi kwakuno-condom shuthi chaza ukuthi khona mhlawumbe into esasiyenza khona. Yini enenza ingxuma uma ningibona? Hayibo. Sigxume. Hayibo kahle sisi. Hayi Kahle kuba ne-drum. yayinukelani ikhondom nandlala ngayo? Uma kudlalwa ngayo beke sadlala ngayo. Cha uyangijwayela. Ngikujwayela kanjani? Ngifuna iqiniso mina la namhlanje. Inamba yakho yenzani? Ini? Yini leni ikhuluma engaka mina leni ngakwazi ukukhuluma ngikhona? Okay, wena ufuna sikhulume yonke into sitshele wena manje ukuthi Yini efihlwayo? Hayibo phela kuna ifoni yabo. Kanti umuntu kabalo wethu noma wami? Makuya ngokuthi owethu kushuthi owethu. Uzwa? Kushuthi owethu. Owethu kanjani? Kahle. Angithi nawo wakho kushuthi nami wami. Ubakwangizo mina ngine number yomuntu wakho? Noma ngingabanga njalo. Kushuthi phela mina ngoba ngathatha inamba yakhe ngoba wayengichaza sisi. Wayichaza. Onyabashelana nyachazana. Yini wrong lapho? Ngifuna ungitshele iqiniso ukuthi nanenzani. Musu kwenza ijama unnecessary. Wena wenza idrama wenza njengamanje wayiso. Yanukelani pha icondom? Mina indawo mina ngathi mangifika nina nashintsha ireaction. Nanithukelani? Sasithuka phela ngoba kasekuqhama kuyini. Nihlele embedeni zikhona izihlalo. Kunani kanti ukuhlala embedeni? Niyakhadlisha nina namhlanje. Nomuntu wami musukubaleka. Angibaleki. Ngifuna iqiniso mina namhlanje. Iqiniso ke lele ngikutshela lona mina nomuntu wakho siyadlana. Qaqala nini sindlana? Kudala nje kusukela kudala. Mina ngisajola naye. Yeah. Shuthi imini slim. Ngibhizi ngiyakutshela nawe ubhizi nami ngiyahamba nawe uyahamba. Shuthi sishintshisana. Yeah. Wumthanda vele? Nawe bengamthandi bengimhalela. Ubumhalela? Ubumhalela ndlelani? Uyangichaza nje umuntu wakho uyambona nawe ukuthi usibu muhlu right nje ugayi right. Awuna umuntu wakho? Nginaye nami umuntu wami. Umuntu wakho uyazi ukuthi ukhona omunye umuntu oba naye ngaphandle kwakhe? No, bengazi ngalokho. Ayinimanga. Usazoqhubeka ubungani beni emva kokuthola? Ngiyabusaqhubeka. Usazoqhubeka ke nobhuti wabantu? Ngeke ngisaqhubeka. Wenza kahle ngoba mina ngizoqhubeka naye. Niqhubeke. Yilokho bokubizela khona. Ilokho. Sesiqedile. Sesiqedile. Ngiyabonga. Ngiyacela ukuthi umkhulule ngoba useshila iqiniso and sekutholile usisa bekudinga ukuthi akwazi. Ufila kanjani? Betray umngane? Honestly ngibhlungu shame I won't lie. Ngoba bekumuntu ebengimthemba ngenhliziyo yami yonke bengimthatha as usisi. So ukuthi ngizwe lezi zinto eqhamuka emlomeni wakhe namhlanje kuyangilimaza nje kakhulu. Umzulu 10. Uthi unaye umuntu wakhe kodwa usibu yebo sibo usibu bayadlana naye kuphela nje kuphelela lapha and uyachaza ukuthi umuntu wakhe akazi ukuthi uphinde ayovakashela usibu. Ucabanga ngani ngalokho? Abo mangithi ama emotions are everywhere njengamanje. Angikholwa ukuthi ukwazi ukuthi angitshele exactly yonke into ayenza. Shuthi indlela abezizwa ngayo all along.
Shuthi kahle kahle akayeni umngani wakho. Akayena shuthi bengipretend. Asikisi-ke. I just hope uzodlula lento uhile kancane kancane uzothola umuntu ozoba right for wena. Ongeke azalale nomngani wakho. Yeah. Mbuke lapha ekhaya kuyacaca engazuthi sizoyifinqa la indaba usisi akazange location ale nale uvele nje wahlala nje phezulu kodaba wakubeka kwacaca ukuthi yena no ex muntu kasisi bayalala nje kuphela futhi nakhona hayi ngoba kukhona ubudlelwano bayayilalela nje. So angazi noma bakhona yena abangani abanjalo noma kwenzakala angazi kodwa kuningi. Cela usungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Der Black Life TV.